Ngiyabonga mphathi wohlelo Bayethe hlanga lomhlabathi noNdlunkulu Hlonishwa Bhungane ngiyanibingelela ngokuhlonipha okukhulu ngisho futhi ukuthi ngiyajabula ukuthi kuzo zonke izinto engabe benzenza namhlanje nikhethe ukuthi nibe nathi kulolu suku la namhlanje. Ngithanda ukubingelela amakhosi akhona phakathi kwethu namhlanje, amalunga e-portfolio committee, ubaba uModli nomama uNtuli. Ngibingelele futhi amakhansela akhona, ngibingelele nomhlobo wami uIshwa. Ngisho ukuthi ngiyabonga kakhulu baba ukuthi uma ngabe simemeza usheshe usabele. Ngibingelela futhi ngokuhloniphekile amalungu emndeni yalabo esibakhumbulayo namhlanje, abasebenzi bezemvelo, abezindaba abakhona phakathi kwethu, umhlobo wethu Clive Barker. Ngithanda ukucacisa nje ukuthi uClive Barker njengoba elana nje umele AmaZulu Football Club sinobudlelwano obuhle kakhulu thina njengenhlangano yezokwemvelo ne-club AmaZulu FC. Abanye abake balibuka ibhola bazokhumbula ukuthi siye sifake nezikhangiso zethu lapha e-stadium uma ngabe kudlala AmaZulu. Bayasilekelela kakhulu nakwezemvelo cup. Siyajabula ukuthi uClive Barker ukhona namhlanje. Ngithanda futhi ukubingelela umama uMimi Mthethwa, o-president we-Netball South Africa, esiqhenya kakhulu ngaye njenge-province yaKwaZulu Natal ukuthi uphethe nje netball yonke ekhona eSouth Africa. Usekhethiwe ihlandla lesingakho lesibili lesithathu lesi4. Kusho ukuthi wenza kahle umsebenzi. Siyabonga mama, siyayiqhenya ngawo. Ngibingelela nonke emphakathi okhona namhlanje. Angizuba mude ngizoba mfushane kakhulu ngoba lolu suku lwanamhlanje besicabanga ukuthi mhlambe lofika eminyakeni emine noma eminyakeni emihlanu ezayo kade sasifisa ukuthi sikhumbule labo basebenzi balenhlangano ebaluleke kangaka kule province. Kodwa esikhathini esedlule ubalile umkhathini ukuthi zikhona izikhumbuzo, zikhona le head office, zikhona memorial gate. Kodwa uma uzibheka lezo zikhumbuzo azifani nalesi sisivula namhlanje. Namhlanje siqopha umlando njengenhlangano yezokongiwa kwemvelo. Hlanganezwe siqopha umlando njengoba nawe uqopha umlando ngokuthi uqeda 40 eminyaka usesihlalweni. Nathi sithi ke silandele inyathelweni zakho hlanganezwe ngokuthi senze into engajwayelekile ukuthi yenziwe kule nhlangano yezokongiwa kwemvelo. Inhlangano yezokongiwa kwemvelo esikhathini esiningi ibibakhumbula laba abasezikhundleni eziphakeme, kodwa bengakaze kwenzeke ukuthi labo okuyibona abangabavikeli ngempela bemvelo, okuyibona abangena lapha emahlathini babhekane nezilwane nazo zonke ezinye ingozi ezikhona, abanye babo njengalabo esibakhumbulayo namhlanje baze bagcine belahlekelwe izimpilo zabo, bengakaze kwenzeke ukuthi bakhunjulwe ukuthi nabo likhulu iqhaza abalibamba ekuthini kongeke lemvelo esiyiqhenya ngayo kakhulu namhlanje. Siyajabula ke namhlanje ihlanganezo ukuthi sibambisene nawe, sikwazile ukuthi siwenze lo mcimbi ube impumelelo. Sisho kule mindeni yalabo asibakhumbulayo namhlanje ukuthi abafelanga ukubala, kodwa bahamba emhlabeni besebenzela isizwe, besebenzela iprovince yaKwaZulu Natal nesizwe sonke sase South Africa. Likhulu iqhaza abalibamba. Namhlanje sikhuluma ngezinto ezinhle ezimvelo ezikule province kungenxa yemisebenzi yabo. Ingakho sibakhumbula namhlanje. Sinibonga nani njengemndeni ukuthi nabavumela ukuthi basebenzele lenhlangano. Engakuphalula ke hlanganezwe ukuthi kwakungelula kwabaningi ukusebenzela lenhlangano ngalezi azikhathi izobandlululo. Babe ngaphethwe ngendlela okufanele ngabe baphethwe ngayo. Abanye babo nabo balahlekelwe izimpilo zabo, kwakuwathi nje ngakusasa sophinde siqashe omunye, uma nomunye futhi ehambile sophinde siqashe omunye kwabaningi. Hlanganezwe okusijabulisa kakhulu namhlanje ukuthi ube khona phakathi kwethu ngoba labantu esikhuluma ngabo abantu bakho Hlanganezwe.
nalemndeni esele abantu bakho Hlanganezwe. Sithi ke thina Hlanganezwe kwenziwa kwemvelo siyaqinisekisa hlangana lomhlabathi ukuthi indlela esenza ngayo izinto manje ayisafani nendlela okwenza ngayo laba abahambe ngaphambili kwethu. Sesikushintshile lokho sithi wonke umuntu osebenzela lenhlangano ubalekile. Akubalekile nje kuphela labo abasebenzela lenhlangano kodwa nalabo abasemphakathini eyakhelene neziqiwi sibahlonipha ngendlela esimangaliso. Ngoba ibona abasiza kakhulu ukuthi lemvelo yongeke ngendlela esifisa ukuthi yongeke ngayo. Namhlanje ke sithi siyayibonga lemndeni, siyabonga nomphakathi wonke, sibonga amakhosi ngokubambisana esinawo. Siyajabula ukuthi sesithathe igxathu eliya phambili ekutheni sibambisane sonke ebongeni imvelo. Kungabi sengathi kongiwa kwemvelo kwaziwa abebala elithize kuphela, abantu abamnyama abakwazi lokho. Sizama ke Hlanganezwe ukuthi sonke imvelo ngendlela ezohambisana nendlela abantu base-Afrika ababevele beyonga ngayo imvelo. Ngoba kongiwa kwemvelo akuyona into eqale manje ngoba sokufika abamhlophe, into eyayivele ikhona. Siyafisa ukuthi nakhona lapho kube lokuthiwa indigenous knowledge sizama ukuthi siqinise ngakona ngoba kuyosisiza siqhubekele phambili nokonga imvelo. Esikhathini esiningi ke kuthiwe laba abavikela imvelo bayamaphoyisa. Into eyenza ukuthi baze babizwe ngamaphoyisa ukuthi babaziwa ngokubopha. Walweqa nje ucingo siyabopha. Wangena nje umlaphi wendabuko uthi uzofuna amakhambi siyakubopha. Sesiyakushintsha ke nokuhlanganezwe asathanda ukuthi laba babizwe ngamaphoyisa manje. Sesibabiza ngabavikeli bemvelo ngoba umsebenzi wabo yiwo lo ukuvikela imvelo. Ngokubambisana nemphakathi nabo bonke abafisa ukuthi imvelo ihlale ikhona ngoba abantu bayingxenye yemvelo. Abakwazi ukuthi bangazikhipha bona bathi imvelo lapha abantu la. Sonke kufanele sibambisane ukuze sonke imvelo. Ngiyabonga kakhulu.